Izandla zidlula ikhanda, ngibonga abadala ngokungibonisa into enhle kangaka. Ithe mayifike ekhaya kwajabula umama. Igama lami nguNkosinathi Mfana waMthembu. La ngize ngizokwembesa uNokwanda wamyeza. Ubuhle bayo ngathi unodoli, namehla yamancane ngathi ayiboni. Umuzwa enginawo namhlanje, ave ngijabule ukuthi lolu suku lufike lube impumelelo. Ngijabulile kakhulu. Ngifisa ukuthi konke kuhambe kahle. Kungabi bikho kuzoba isiphazamiso kusiphoxe enjabulweni engikuyona namhlanje. Indlela engijabule ngayo ukuthi kuzophumelela, ngoba bekufanele kuphumelele futhi. Luyimpumelelo ngoba kubona kunje, impumelelo yodwa le. Umfazi uwezayo sihamba enyathelweni zomkhulu, kodwa anti yabo ukwazi ukuthi uma uthatha umfazi, uthatha umfazi, umfazi usubonile ukuthi yini umfazi le, uyini umfazi, uyawuhamba uthatha noma yini. Nawe ukhombisile naye izathu ukuthini size sifike la sifika khona manje. No looking further, I love you girl, through the stormy weather. Angisabheka abanye. Into esibhekile kuphela, sihamba sobabili njengoba sihamba, uyazi ukuthi ngisukaphi mina, ungithole kunjani, engikuthandayo uyakwazi ukubekezela lokhu engisuke ngimcela khona. Into yami yokuhleka leyo, yabo, into yami yokuhleka, hayi, last number yami le, sengivala nje hayi. Omunye ubesacabanga ukungibona, uyophakamisa isandla asho ukuthi hayi, ngithi mina cha, sengibongile, ngivale ngomamyeza. Ngidlulisa kubo bonke laba abangiphelezelile, ayilokhu ngathi maye bawesi kulokhu, ngathi bahle, yabona-ke manje shuthi ukuthandwa abantu, uthando usuke lukhombisa kubantu nawe. Ngithi ngibonga wonke umuntu othe wafika la sizosingatha lo mcimbi lo, ngicela siwenze ngempumelelo futhi uphumelele. Imehliza yenhliziyo yami ifuna wena, funa wena wena, kanti nothando lwami hlala lungusa ngawo. Ama-advice engingamnikeza wona undodakazi wami, ngifisa ukuthi amhloniphe umyeni wakhe, ayiphathe kahle, angalaleli abantu abazomtshela okuthile abasemaceleni, abhekela aya khona njengamanje. Ngifisa ukuthi babe nezibusiso othandweni labo, bathandane, bengaphazanyiswa yilutho. Kuthi noma kukhona abaphazamisayo, kodwa bengamvumeli umuntu wesithathu othandweni labo. Uma ngaxoxela indaba ongayazi, ngicela ungathwali izandla ekhanda, ngicela ungamangali. Uma ngabala ama-qualification ebengiwafuna kuyena, ngibonga saqala sasijolana kanti yabo, ngagcina ngabona ukuthi hhayi, sengamenza umfazi lo, ngoba ngibonile la ngifice khona, wakhombisa la ngifice khona, wahamba nami wathi la baba senza kanje, baba senza kanje. Ingakho ngisho ukuthi hhayi, ngakho ngithi ngiyamcela engene emndenini waMthembu. Uyajabula umphefumulo kimi ufana nesigubhu, ngathi ungahlala useduze nami, usungikhonzele bafwenu uzubaxoxele.